Siyabingelela sinamukele ekhaya lapho sichaza khona amaphupho. Namuhla sizobheka iphupho ngawe ushonile. Leli phupho lingase liveze izincazelo ezahlukene. Ake sibheke-ke kulezi zincazelo ezilandelayo. Ukuphupha ushonile kungaba uphawu lwezinguquko ezinkulu empilweni yakho. Lokhu kungakhombisa ukuthi ushiye noma uzoshintsha isimo esidala ukuze uqale okusha. Lokhu kungase kube ukuphila okusha, mhlawumbe ukushintsha umsebenzi noma ubudlelwano. Leli phupho lingase libonise isifiso sokuzindla noma ukubheka impilo yakho. Kungaba yisikhumbuzo sokuthi kufanele ubheke izinqumo ozithathayo noma ubheke indlela ophila ngayo. Futhi ube nomqondo ocacile ukuthi yini ofuna ukuyiguqula noma ukuyithuthukisa empilweni yakho. Leli phupho lingaveza ukuthi kudingeka ukhule noma ushiye izinto ezindala noma ezingathandeki empilweni yakho, njengemicabango emibi noma izinto ezingahambiselani nawe. Lokhu kungase kuveze ukukhathazeka noma ukwesaba izinguquko ezenzeka empilweni yakho. Uma uzizwa ungakakulungeli ukushintsha noma izinguquko ezithile empilweni yakho, ukuphupha ushonile kungabonisa ukuthi unokwesaba ngezinguquko ezinkulu. Uma uphila impilo enokucindezeleka noma unokukhathazeka okukhulu, ukuphupha ushonile kungase kube indlela yokubonisa isifiso sokuthola ukuphumula nokuthula empilweni yakho. Kwezinye izimo, ukuphupha ushonile kungakhombisa imibuzo onayo empilweni yakho nesifiso sokuthola izimpendulo zaleyo mibuzo. Ngamafuphi, ukuphupha ushonile kungase kubonise izinguquko, izidingo zokubheka impilo noma isifiso sokushiya izinto ezindala. Kubalulekile ukuthi siqonde izimo zethu ngesikhathi sephupho. Siyabonga, nisale kahle.